neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi. Ngitha-ke ngizingele ukuthi iNkosi ingipheni mina engizophila ngakho. Wonke umuntu odalwe uNkulunkulu unesipho sakhe noma ithalente lakhe azakuphila ngalo. Zifune ukuthi uphiweni lento ohlala uzindla ngayo noma ucabanga ngayo olungapheli usuku ungayenzanga. Iyo eyiziphiwo sakho. Iya entuthwaneni vilandini ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Yona ethi ingenamluleki nambonisi ilungisa nokho ehlobo isinkwa sayo. Izaga 6:6-8. Umthandazo wamaNazaretha wokuvuka uthi uverse 20 no-21. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Ningavilaphi isono uvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokutshela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalo mthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho. Ungahambi ucela ukudla kubantu. Amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi. Ngesaba ngaya ngafihla ithalente lami emhlabathini. Nanti liselakho. Inkosi yakhe yaphendula yathi kuye, nceku embi nevilaphayo. Matthew 25:25-26. Ngokuba uyakubuyisela umuntu imisebenzi yakhe, abantu bonke bazuze kube yilowo njengezindlela zakhe. Job 34:11. Ukwesaba abantu kobeka isihibe, kodwa othemba kuJehova wogcinwa. Izaga 29:25. Wevila wolala kuze kube nini? Wovuka nini ebuthongweni bakho na? Ubuthongo obuncane ukozela okuncane kuze kulalwe. Izaga 6:9-10. Lapha sisekhona kini saniyala lokhu ukuthi uma umuntu engavumi ukusebenza akangadli. Asidlanga ukudla komuntu ngeze, kepha sasebenza emini nasebusuku ngokuqinisa nangokukhuthala ukuba singasindi muntu. 2 Thessalonians 3:10-8. Ungadli isinkwa sakhe oneso elibi, ungakhanuki ukudla kwakhe okumnandi. Izaga 23:6. Olima insimi yakhe wosutha ukudla, kodwa olandela izidenge untula ingqondo. Izaga 12:11. Uyakudla ukudla kwakho ujuluke ebusweni bakho uze ubuyele emhlabathini. Genesis 3:19. Amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi. Ngokuba umuntu engasazi isikhathi sakhe, njengezihlanzi ezibanjwa enethini elibi, nanjengezinyoni ezibambeka esifeni. Konke isandla sakho esifumanayo ukwenza, kwenze ngamandla akho. Ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuba ijubane alikho kwabagijimayo, nokulwa kwabanamandla, nesinkwa kwabahlakaniphileyo, nengcebo kwabanokuqonda, nomusa kwabanobuqili, kodwa bonke behlelwa isikhathi nenhlanhla. Ishumayeli 9:12-10. Ngakhuluma nawe usenenhlanhla, wathi angiyukuzwa. Lokhu kungukuhamba kwakho ilokhu wazalwayo, kokuthi awulaleli izwi lami. Jeremiya 22:21. Sabela obizweni lakho, ikusasa lakho, ukuphila kwakho. Besingamazi ngobani uCaster Semenya ngaphandle kwejubane lakhe. Ubengahluleka ukusebenza umlumu, wakholwa izipho sakhe. ISouth Africa neAfrika yokana isebalazweni ngoCaster Semenya.
bengingayini ngaphandle kwephimbo lami nginguJoseph Shabalala and Break Mambazo leli lungelo lingelakho eAmerica waziholela ama-Grammy Awards nawe ziveze ngesipho sakho Amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi owebayo kangabe eseba kodwa asuke akhuthale esebenza okulungileyo ngezandla zakhe ukuba abe nokumupha oswelayo Efesu 4:28 Isela kalizi ngaphandle kokweba usathane uzokubambezela uze ugcine ungasivezanga nesipho sakho ungasibekanga phezulu kwetafula sibone izwe lonke nabanamandla abakuthuthukise anazi yini ukuthi bayagijima bonke abancintisanayo ngokugijima kepha munye owabelwayo gijimani njalo ukuze nizuze bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke lapho benza ukuba bazuze umqhele 1 Corinthians 9:2-5 ubengaba ngubani uChristiano Ronaldo ngaphandle kokushaya amagoli amaningi asezingeni wahlonishwa ngokuba i-world best player beningangisola uma ngingashiya ngaphandle umjiki ovelele oyishibobo isamaya vulavala uLionel Messi naye oyi-world best player bengingathula ngithini mangingakhohlwa imbongi yesizwe umzwakhe Mbuli nazo zonke izimbongi ezikhona ucelo Mpungose Mpungose wazintsele Ncedi bathi ngiyahlanya angihlanyi mina ibambeni maqhawa kithi umamahlaba weground laselokishini ubaba Mpungose wezile gazi Amathalente neziphiwo